ngifuna ukukhuluma nje ngokuphupha ngoba akekho umuntu oqhamuka isihlahleni, akekho umuntu odilika entabeni, akekho umuntu lemhlabeni okumele axakeke. Never. Akekho umuntu ekuthiwa lo kumele ahlupheke lo, ayikho leyo nto. Ama challenges asuke lwisana nedlozi lakho, ama challenges bese kube yiwo amakhulu idlozi lakho mase liyahluleka ukuwalwa. And ama challenges bengabe elwa nawe asuke hamba nomoya umdaka, asuke inkinga zisuke zihamba nesilwane, izinkinga zisuke zihamba namadimoni. Ngenhlanhla ke idimoni noma isilwane sinendlela esiziveza ngayo. Idlozi noNkulunkulu banendlela nabo abaziveza ngayo. Uma kunedlozi la kunoNkulunkulu kuzoba nokuthula. Abantu abalendlini bazo understandana, onenkinga uzobuza, onga understandi uzochazelwa. Ngoba yindaba kunoNkulunkulu kunedlozi. Uma ngabe kufika isigaba ukuthi akubonwa ngendlela efanayo bohlala phansi babonisana bese kuqhamuka isixazululo kunoNkulunkulu kunedlozi. Kodwa make kwangena isilwane kubangwa into encane. And uyabona uma senijwayele ukuxabana njalo ihambe izigcina ifika esigabeni la isilokha khona, mayisilokhile kuthiwa imimoya ayisalawuleki. Okusho ukuthi once kwathiwa imimoya ayisalawuleki ingoba sengene ngisho izilwane phakathi. Once kwaba nesilwane kubangwa into encane. Ningabanga iremote ukuthi awu ushintshelane ngisabuka kusuka umsindo ongekuphinde ucabange. Ungathi uphethe ifoni yakho uyicofa, mhlawumbe ngempela uphendula i-email noma uphendula uWhatsApp message or something, akuvele inja noma uphuphe udutshulwa. Isho ukuthini yona? Sengena umoya olwayo ofuna ukuthola igazi lakho. Kanti mangabe kukhona idlozi lana, kukhona uNkulunkulu, uzophupha uzophupha uyakongena emanzini, uzophupha imali emhlophe, uzophupha abantu bakini engathi bakhuluma nawe, uzophupha izitshalo ezihlaza, uzophupha imbewu. Yabo izinto ezinempumelelo. Kodwa mawuphupha udutshulwa, ujahwa izinja, uphupha ulwa, impi isingenile. Noma mayisingenile impi, ivele overpower idlozi lakho, yenzeni? Iveli wavala amaphupho. Kathi umuntu ophuphayo iveli ifike lempi ngoba sengena impi yesilwane, iyazi ukuthi idlozi lakho liyakhuluma nawe ngamaphupho. Iveli ifike lempi elwayo, iveli izowavala amaphupho. Sekumele ulwelweni wena noma yini oyenzayo akuvuleke amaphupho, ngoba mawumuntu ophuphayo akukho ngisho isidingo sokuyohlola. And ucele futhi mawuphupha ukuthi amaphupho akho awabe clear. Yiwona umsebenzi esiwenzayo le ngomakhanda oil, uactivate leyo nto ukuthi amaphupho akho phela awabe clear. Abantu bakini abakhulumi nawe, akuvulwe la sekuvalwe khona. Uyabona nje iphupho eliyingozi engisalibona eliyingozi nawo wonke. Uyabona iphupho lokuphupha uboshwa amaphoyisa. Lapho usuke uboshwe emhlabeni, uboshwe emazulwini, uboshwe impilo yakho. Mawuboshwa amaphoyisa ungagula into engalapheki, kungapheli imali into engalapheki, ungahamba uzobe emfushane. Ukuphupha nje uboshwa amaphoyisa, isuke isingenile imimoya isizokubopha emhlabeni, ikubophe emazulwini. Bese kutheni ngiyabona lento yokuphupha ulele nomuntu kuze kushiyane izigaba, omunye aphuphelele nomuntu owesifazane, uphupha isuke isingenile yakimpi, waphupha nje ule nomuntu sengenile impi lapho. Mhlawumbe umuntu wesifazane uphuphulele nomunye umuntu wesifazane kodwa uyona lesbian, nomphuphule ulele neNdiya, nomphuphulele nomlungu, nomphuphulele nekhaladi. Lapho kusuke sekuyingqova yempi eyahlukahlukene eze ngenhloso yokuzophazamisa ukuphila nempilo yakho. Ingakho mina ngilongimile ngisho ngithi
noma yini into ehlukumeza umuntu ngiyohlale ngimile mina nomuntu, ngiyohlale ngimile mina nomndeni wakho, ngiyohlale ngimile mina nedlozi lakho ngoba idlozi lakho lukhiye. Uyabona ngithini? Ngisho elakhe idlozi, nomakhelwane wakho naye unedlozi lakhe, nomngane wakho naye unedlozi lakhe. Wena dumise lakho, khuluma nabakini, iba nendlela yokuxhumana nedlozi lakho, iba ne-communication. Uma ingasekho i-communication, sitshele, silincenge ngoba khanda oil lapha edamini, silincenge lize livume ukukhuluma futhi ngoba mase sincengile alikwazi ungakhulumi futhi. Buka nje lapha edamini mina nginengqina bengakanani, funa sengivusile izitezi zu3, khona kumele ngivuse esinye futhi phakathi kwalezi ezibhekene, khona lesi esimhloshana nalesi siphele manje, funa ngifake esinye ke ngapha esobheka ngapha kwi-entrance, funa ngivuse esinye isitezi futhi lapho. Ngizozivusa futhi oshaya uJuni sesiphelile, zoshaya uJuni sesiphelile ngoba indaba wakhe ngibhaka wakhe kangaka. Angithi nginomndeni omningi nje lo ngibukayo la, nginomndeni omningi nje abanomakhanda oil. Ngifuna ukuthi mina masiphelile iproject uthi mawufikile kube ngathi ufike ehotela lapha ya, ukuze uunderstand ukubaleka kwakho, uunderstand ukubaleka kwedlozi lakho. Uma ngithatha wena very serious, it means ngithatha nedlozi lakho very serious. Ingakho noma yinini uyongifitha ngimile ngise sayidini labantu. Zikhona izimpi nathi ezamayo kulwa nathi, kodwa ngathenjiswa ukuthi impi evukayo ngiyoyinqoba yonke nomethe ukuthi ivuke ngayiphi indlela. Impi evukayo nje izama ukungichallenge, ngabe yenyanga, ngabe yabathwele, ngabe osomabhizinisi, ngabe yabaqoqi bentela, ngabe yani. Impi evukayo nje mina ngiyayinyisa wasana. Ayikho impi engathiwa ilwe nami yanginqoba, fuck off. Yikho uShomile uKingibhaka ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini. Nangithi uyakuzwa lokho. Ngiyinkosi, akukho ngingamelana nami. Kade ngama. Lokho ngama lokho. Kade ngama. Ngilongimile nje. Ziqhamuka ivunguvungu ngishaye phansi. Baqhamuka abantu abangivukelayo ngibashaye phansi, baqhamuka abalwayo ngibashaye phansi, baqhamuka kuthiwa bayahlonishwa abangizele ngobuso ngibashaye phansi. Ngikhuluma izinto zenzeke, ngithinta abantu baphumelele, and ngiyakuthembisa lapho ukhona awusazonqoba, kodwa idlozi lakho ngiyacela libe phezulu ngoba ilona elukhiye. Kodwa nalo alikho ngaphezulu kaNkulunkulu. uNkulunkulu yena umnini wamandla wonke. Ingakho ngathi mina ngifika ngasho nami ngathi ugobela wami uNkulunkulu. Ngabe sengithi akukho okuyomelana nami. Thanda ingane zakho. Umuntu wakho mawuhleli naye endlini, mthanda umuntu wakho ohleli naye endlini. Akube nokuthula ekhaya. Ngoba once kwangaba khona ukuthula, ingoba sekuyisign yokuthi khona umoya wobulwane usungenile. Seningabophisana, seningaphulana inhliziyo, seningacekelana phansi, seningadivorce, seningashayisa imoto, seningaphela imali, seningenzeka noma yini ngoba isilwane sesingenile. Mase singenile akulula ukuphuma. Size sikhishwe yimina ngomakhanda all, futhi nakhona mawuzofika sihambe siyedamini nasetsheni lamakhanda. And lapha edamini sekukhona indlela esezingeni eliphezulu. So vele ungene nje bese nami ngiyangena, mase siyama bese ke ipower amanzi lawa kunendlela ogezwa ngayo la ungathintwa khona yimina ngizandla. Kamnandi kanjani kodwa? Kamnandi kanjani? Uze ukuthi ayibo nakho ngigezwe inyawo, yini le ngigeza inyawo, uzwe nje yini lento engithinta enyaweni. Kamnandi kanjani? Kunyuke ipower. Njengoba kunyuke idamu, njengoba kunyuka ama-building, njengoba kunyuka i-budget, njengoba kunyuka amandla, yonke into edamini inyukile. Ingakho nje even ngomhla ka3 May nginengqinamba, bayazi abantu ukuthi indlela sasithe siyalapha egudlamini, kodwa hayi ngixolele ipower iphikile. Ithe yakiwe edamini, kusuka edamini mase kuyiwa olwandle. Ngizobachazela ke laba ekumele baye olwandle. Hayi olwandle la kuyakhona wonke umuntu. Ngisho mina olwandle kulesigaba sokuhamba ngomkhumbi. Khona isigaba esinjalo. Siyokwenziwa shouldn't just dinga 2 days this time. Yabo bengabe kiwa le sidinga nje umhla ka3
siphinde futhi sidinge nomhla ka4 but ngizobaletha ama-update kodwa umuntu nje arize umuntu onomakhandakhanda oil areserve insuku ezimbili umhla ka3 nomhla ka4 for ulokhuzana uMay 3 May and 4 May ngizobaletha ama-update ngokugcwele bekusathola umyalelo nje ukuthi angayiwa ngapha akiwe le damini ngoba kunensebenzo enyukile ukuze nabantu abanomakhandakhanda bafike bagezwe ipower qobo lwayo hayi ukuthi kube yimina ngithi ngiyageza noma wena uthi ngqu ugezwe amanzi uzuphume kodwa ingekho into ekuthintile hayi ukuthi inyoka hayi ukuthi uqamu hayi ukuthi ini kodwa ukuthintwa kona uzothintwa mhla ka3 May wonke umuntu uyothintwa nje and mase uthintiwe usuke sekubhekele nawe ngqo from lapho zonke izimpi ezinyonyobayo nezenzani ziyonyiswa inamba yami 0798130260 ngama Saturdays sisuke siye edamini uyabhuka uma uthe wangangithola ecingweni don't stress vele nje ufaka uGoogle uthi King Bhakanzama ikuletha la kuRocky Ridge kodwa uma uthe King Bhakanzama Dam ikuyisa le damini uma sizoye edamini asiqala khona siqala kuRocky Ridge ungastresseki ukuthi awungitholanga efonini ufona kwenzeke cha ungastresseki wena nje googlisha ngiba khona ngolosithathu ngisuke ngenza ama consultation bese nginika abantu abafuna umakhandakhanda oil bese kuthi Saturday ngisuke ngiyokuthinta ngezami izandla ngezinga eliphezulu etsheni lamakhandakhanda nasedamini lamakhandakhanda njengoba manje ke sekunyuke nezinga kwanyuka idamu kwanyuka amabhilidi kwanyuka ipower kwanyuka yonke into ufuna kunyuke wena ke kusele wena manje inamba 0798130260 bye bye.